liqolo singakophanti hulumeni ngicela usise Awe Scope mnganami. Kabi. Hamba kanjani mfethu? Azacisha mfethu. Qonde kwazi watsheka kumina mnganami. Musho njalo shuthi ziyakhala. Manje awusho abenjani amaholiday akho? Amaholiday mfethu bengiphethe kahle kakhulu. Mfethu akho ngiphethe kanjani? Mfethu lokuyisipholo kwawami mfethu. Kuphela nje sibengisemakhaya nawe uyazi emakhaya mfethu futhi kanjani. Oh, ngiyasho ukuthi ngafika lapha kini ngizokubheka kwathiwa awukho usemakhaya uvakashile mfethu. Wena mfethu. Mfethu nale wedwa nayo ishinto uthi ngigqoke isigqoko mfethu. Mfethu ngaba uthi ngikhumule lesi mfethu. Angifuni ukushawa phela kusokuqala mfethu. Ngabe ngithola induku ngisaba kanje. Cabanga nje uzoshawa kusomlu. Mina ngiliphethe ngathi ijezi. Hey. Ngokwakho ke lokho asambe indoda wasuca endle. Awe Scope mnganami. Nkabi yami. Sho mfethu. Ngithe ngizokuvakashela nje sixoxele nami ngibhorekile lapha nothisha akekho le class. Khuleka nje vele nami ngibhorekele lana. Kodwa nawe uma usuhleli lapho vele ngikhumbuzele yaphathi leya. Iphi part manje? Awufethu awusakhumbuli nawe usuhleli lekholeni uqhamuka uphilana uthi ngoba isibhutubudu kanjani le classini. Ndoti kwasekushubile la kimi. Ndoda kodwa nawe wahlekisayo wayisizayo kodwa njalo ngokubaleyo. Indoda ngabona ukuthi ngcono ngisheshe ngibale ngoba manje uma ngizohlala ngizongena enkingeni ngempela. Mfana wayisiza ngempela wamjida lo akekho right mfethu. Ya mfethu nami ngibhorekile lapha namjida engihlala naso vele amthatha amaphoyisa. Mfethu wahamba ke bona mfethu. Kazi nje mfethu bathi nje kena mfethu abomthetho. For sure mfethu bamphenye bambuza le ndaba yesibhamu. Sagcina kuba vele isibhamu. Isibhamu sasagcina akusedlomo nje. Hayi shosho nje mfethu usesamselezo sibhamu emaphoyiseni. Na kanjani mfethu siyazoboshwa manje lo mjida. Hayibo imali kanti usaqualify yini ukuthi usengaboshwa? Uyaqualify mfethu phela khona nejele lezingane. Iyo usenkingini ke lo mjida lo. Mfethu senkingeni ngempela mfethu. Yabo ukuthi kubalekile ukuthi imudini uthula ungathathi inqumo engekho right. Ngisho nje mfethu lisasibhamu sakhe sisone sakhe lo mjida samalume wakhe sinamacala u10 mhlawumbe. Lo mjida lo mfethu sezoboshwa manje. Kona uqinisile nje ngimele uthathe ngokudina mfethu. Ya mfethu kubalekile lokho. Manje nje sawusho mfethu ngathi nje wena mfethu ufuna amaphoyisa. Yo mfethu ngifuna amaphoyisa mfethu. Ngani nokuthi ngenze njani ndoda ngendlela engiwasaba ngayo. Mfana washo sokwami ke mfana abomini saba ngisho iveni ndoda imagine ke sela wena uyacabanga nje sizokhahlela la ibuqhuma iquzo awungeke hayibo mina kuwe bekusuka ngaphakathi shesha phela ndoda mina kuwe nkabi yami sho mfethu hamba kanjani ku right sengizokwena mfethu qondile mnganami musho njalo kicking mfethu nami ngithenga nginciphise nje mfethu incwazi zami wapha ayikho into etheni esiyenza sezingiphatha kahle ngosomluko mfethu uyisizile nkabi yami manje awusho mfethu buka ngitshela ingane leplan mfethu izolo ukuze nami ngizoyinciphisa fena naleli sonto selifile hari nkabi yami nami nje mfethu ngicabanga sengisekhaya cabanga akusenani mfethu awungiphelezele mfethu ngiyobeka lezi incwadi eclassini fena namhlanje ngisendelwa ngedwa okay asambeni awusho mfethu uphethe incwadi zani lapha mfethu ngiphethe zasenje kuphela mfethu uyisizile ndoda plus yena ingozi kuphela lapha hayi plus wathisha lo mfethu uyashubisa mfana sambese Benzoqokani pho? Hawu buda kiwe nje wena izolo. Hawu baby mfethu. Emajongo mina nkulumi kabi ankulumi kabi intombi ephuzayo intombi ebandla mina Ukhona Nyosi mfethu hamba ukhamanzi phela mfethu engeke ngomiwe mina mfethu njami noma kuthiwa woniwe ke mfethu ngicela wenzele mina hayibo ngoba uyangithuma mani cha ngikuthuma mfethu uthi ngiyasaba kudla ngase office msaba ne office hawu mfethu sabu semkhizi msaba nani semkhizi hawu kanti nanyosi mfethu uphila ngumuphi umhlaba mfethu awusakhumbula isimenzeni semkhizi kuseni hayibo ucela semkhizi usalapho hawu mfethu warifa ayithanda ngayo lento esimenze yona ke noma kuthiwa ayithandanga mfethu manje ngizohlala ungawaphuza amanzi ngenxa yokuthi usabusemkhize sengancame ngawaphuza mina mfana hayi bo mfethu Sikhovu uzofa mfethu adingakala amanzi egazini Sanibona. sure mfethu hamba kanjani Akuhamba kahle.
Ku-right mfethu. Oh, sikwazi bese sithunywe kuwena. Oh, uthunywe babafa. Bese sithunywe uqholosha. Oh, uthe ufunani? Bethe ucela ufike namhlanje maphuma isikole. Aze kumayelana nani mfethu? Iyangazi. Mhlawumbe ufuna ukuthi ngiqede leya ngoma. Le ayi mfethu umtshele sithi angisaconi mina sengiphusha umngqwele manje. Hayi bo Skova. Hayi bo baba, hamba uqede leya ngoma baba. Bayifuna abantu, hit phela leya baba. Yodwa nto umngqwele bami besebenza njani ke bona? Cha mfethu uzoqhubeka lapho ubungqwele mfethu. Qala uqede ingoma kuqala. Hayi okay ke mfethu ke sengizoyanga nje ngela wena ke kodwa. Ya. Okay mfethu umtshele nje uqhamuka ntambama mfethu. Okay, sharp. Moja mfethu. Ya, wena kufanele hamba uqede ingoma wena. Kodwa mfethu ngeke umngqwele besebenza njani bona? Ha uzoqedela ingoma usuyaqhubela umngqwele. Awe Skova trend. Awe ngikre nje mfethu sengizokuwena mfethu. Ngiright mfethu. Manje awusho wagcina uyile kulomtshito. Mfethu ngagcina ngile mfethu kulomjida lo mfethu nakhona ndodeyo ngibambe ikhandi yonke mfane. Oh. Ngiyasho ukuthi ngakubheka komgqibeni ngakuthola. Izobe ethi ngizokuthola ayilutha utholakala. Mfethu umuntu bebhizi nje mfethu kule weekend le mfethu. Kodwa mfethu ngcono ngoba ubhizi ngento engenzeka uphumelele ngayo ngelinye ilanga. Mfethu kodwa nje mfethu sengicabanga ukucula umaskandi nje mina manje. Hayi bo ngobani manje? Cha nje njami uthi angisayizwa nje kahle lento mina. Hayi bo Skova kusukela nini? Hawu, sukela manje mfethu. Since nje ngajona lobushuna umngqwele nje mfethu angisayizwa kahle lento mina. Hayi ngeke Skova umusukuba yithatha mfethu. Manje wena ngitshela ukuthi ungayeka into oyenza kuqala ngenxa yento eyenze manje khona ubungayithandi. Hawu, nyosi mfethu. Ngithi yasho nje nawe uthi bengayithandi, bese ngiyithanda manje. Hayi bo manje uzoyeka oyenza kuqala ngenxa yayo. Ndoda angisayizwa kahle lento mina. Hayi Skova mfethu ngeke mfethu. Wena qhubeka nomculo wakho okukhuluma ulalele nomaskandi izobhalansa lento. Hawu, ngisakithi ngiyasho nje mfethu, angisawuthandi umculo okukhuluma bra wami. Hayi-ke uzowuthanda ngenkani. Skova mfethu ukujwayeza wamaskandi mfethu bengingasho ukuthi yekela umculo wakho okukhuluma mfethu focus kumaskandi. Mfethu ungenza ngiyisole manje sayikufundiselana maskandi. Kanti ke yabona ke bra wami, ungaze nje uyisonele into engekho yabo. Wena right mfethu. Into eyirong la ilade bengivele ngiyenza wasekuqaleni. Hayi cha mfethu imini orongi la mfethu. Angithi imini wafika nento yaqedisa uthando laleya. Nesona mfethu ngiyakubona wena mfethu ufuna lokhu ngibona ngilokhu ngichaza. Yami, wena mfethu awukho wrong. Right mfethu wena wangijwayeza mfethu into ekwakumele ngabe ngayenza vele kwasekuqaleni njami. Hayi cha mfethu ungenza kuyisole manje mfethu. Manje awusho. Mangafika umuntu manje afika kufundisa iqomo. Ngitshela ukuthi wena ungayeka umaskandi ulalela iqomo. Hayi khohlwa baba, khohlwa. Ngeke nje ngidlalele mina iqomo mina. Zinza ukuzinza la kamaskandi baba. Hayi Skova yikho into ezinzile mfethu. Wena zinza kwi rap mfethu. Ngathi bebaningi kanje abaculi bamaskandi na ufuna uku-add khona. Hayi ngeke into uzosakhela itraffic. Hawu nyosi mfethu, noma bebaningi benjalo mfethu yabo, kodwa mimiselo uyaphumelela khona bebaningi mfethu. Ya mfethu vele kuba njalo but wena zinza kwi rap uzobona next ebuka uzophumelela. Usho nje kabami? Ngiyakutshela mfethu sekusele kancane mfethu. Ngiyacabanga nje senginomngane oyi-celebrate. Kodwa wena avuthanda ukungiduduza wena. Kodwa wena walibuyisana mfethu kancane ithemba mfethu. Mina bese ngitsho ukuthi nje mfethu ayikho lento engiyenzayo. And futhi nabantu abasanginakile. Hayi kanti bayanginaka mfethu. Ukuthi nje ngeke uzuyithola isupport ngakini. Imali mfethu. Indaba vele benze njalo lapho. Yazi ngiyacabanga mfethu ukuthi basuke sebecabanga ukuthi what if bakusupporta uvesena uphumelele ube nemali kunabo. Shuthi bashawa umona phela mebe njalo. Umona mfethu. Wena mfethu ungawuyeka umculo wakho ukukhuluma ngenxa yabantu. Hayi kanti bashobile mfana nami ngeke ngiyeke. Nanyasa. Sure mfethu hamba kanjani? Ku-right mfethu sengezwa kuwena. Ku-right mfethu. Yazi mfethu kunento ade ngiyicabanga la. Shuthi siyafana ke yazi. Cause nami mfethu uyazi bekhona into ade ngiyicabanga. Yini le ade uyicabanga ngani? Hayi, akuqale wena. Wena vele yini ade uyicabanga? Hayi sasuqala mfethu ngiyakudedela. Hayi okay. Yazi bengicabangani mina mfethu? Bengicabanga ukuthi sami sekulapha ngiMr Mkhize mfethu soxolisana ngalento esayenza. Hawu, into esayenza. Usho leyo kucula? Ya mfethu. Yazi mina ngisafile ngazi ukuthi mfethu lo mjido sasidinele mfethu. Hayi mfethu, noma ngasidinela mfethu vele akasifundisi. Nyosi mfethu. Ya akasifundisi impela mfethu uMr Mkhize. Kodwa mfethu unendima enkulu kabi mfethu ayidlala esikoleni manje uqabane nanje mfethu ngeke uzwe indawo. Hayi bo, ngeke uzwe indawo kanjani? Nyosi mfethu, uMr Mkhize yena wenza ama reports yeso. Unamandla wonke wokufelisa. Cabanga ke thina mfethu manje sasixabene naye ke mfethu uzosopha kanjani? Hayi bo, uMr Mkhize wenza ama report. Hayi unamanga ndoda ama report enziwa othisha. Ndoda, ama report enziwa uMr Mkhize mfethu. Akwazi unake nithi enziwa ngumshini lapha.
Oh, ngiyangibona. Manje awusho uMr Mkhize njengoba engasifundisi nje usuke sewazi ngani ukuthi ubani kufanele afeyile ubani kumele aphase. Ubuza kumbuzo mfethu. Kodwa nami angazi, yabo. Ngicathi othisha bayamnikeza mfethu amamaki bese yena ahambe wabhala ema-reportini. Oh, ngiyabona. Hayi kodwa sikhova ngikukholwa mina mfethu. USamkhize ahlangene nalento. Kanti uyahlangana-ke mfana wami. Futhi uma ungiphikisa singahambe sibuza nombala esikoleni. Hayi mfethu sesingamane sibuze nombala mfethu. Okay, uyangiphikisa shusho? Ya ngiyaphikisa. Okay, asambe siyobuza manje mfethu. Asamba. Samba. Awula bafo. Sure. Yazi bafo sinenkinga la mfethu. Sinenkulumo mpikiswano la sinobafa yabo. Manje bafo wena uzosisiza mfethu. Besicela ukubuza mfethu uba uthisha umazi yona mfethu wenza ama-reports esikoleni. Thisha wenza ama-reports. Akuyena uMiss Mkapas? Hayi ngeke baba. Uma simkapazi kanjani ebeyifikela manje nje. Pho wenziwe ubani-ke? Imake mfethu shothi wena awukazi uzuze mhlawumbe ekuthiwa uMr Mkhize wenza ama-reports. Hayi bo. uMr Mkhize hlangana nento ezothisha. Yabona Skhova, ngikutshela sami siyobuza omunye. Hayi ngeke bafakazi lutho lo. Asambe sobuza umunye. Ngineshow mina ngizowina baba. Ngineshow. Awula shusho. Sure, hamba njani? Shaya ku right bafa. Sure. Hayi njami sinenkinga lapha esinobafa bo. Shuthi manje siyaphikisana mfethu yabo. Manje wena mfethu umuntu ongasiza. Bafa sicela ukubuza ukuthi uba uthi shomaziyo kuyena owenza ama-reports esikoleni. Mina mfethu ngolwazi lami ngazi ukuthi uSamkhize wenza ama-reports. Yabona nje sifethu ngicela ukuthi uSamkhize babenza ama-reports. Kodwa still mina mfethu angikukholwa. Okay, asambe komunye kokugcina ngicimfe mfethu kuyena futhi ngikhathele ukuhamba manje mina. Asamba. Alikolo singakophandi akuvumi kodwa kuyaphoqa ukuthi ngishiye basaliba. Sawona sikhulu. Sure. Alright mfethu. Yeah, ngi-right. Oh, shuthi nje wasize la sinomfethu sifuna usizo lakho la mfethu. Yini nifunani? Shuthi yabona ona sikhukhula mfethu sinobafa siyaphikisana la yabo. Manje sidinga ukuthi usitshele wena ngokwazi kwakho ukuthi uba uthi showenza ama-reports esikoleni. Akuyena Mr Mkhize wenza ama-reports. Inkinga nathi sibuza wena ngoba singazi bafa. uMr Mkhize wenza ama-reports. Sazothini-ke baba? Hayi asambe mfethu. Sambeni idliwe i-team baba. Yabona nje Sibram, ngitshelile ukuthi uSamkhize babenza ama-reports ndoda. Kodwa mina bengingakukholwa mfethu. Okay, usuyangikholwa manje? Ya mfethu ngiyakukholwa. Okay, imali. Manje uthini-ke mfethu? Siyakuyoxolisa kulo mjida noma sishiyile kanjalo? Ish mfethu angazi mfethu. Unuthi senze njani? Yabo mina ngokwami, njalo ngokwami. Ngithi mina sambeni mfethu siyoxolisa shese siphelelwe icala. Asambe mfethu. Kodwa wena uzokhuluma ngoba mfethu uyazi mina ngikwazi ukukhuluma. Hayi okay, asambeni. Kodwa phela nawe ndoda ukhulume kancane engabe sekuba yimina ngedwa okhulumayo. Khulula mfethu ngizokhuluma kancane. Okay, asambeni. Hawu. Phasa mjito. Hofethu. Basibhola sayi. Fuck. Yeah, offside. Okay. Hayibo, udlala igame lana. Hayibo ngidlala igame ngakha ama reports la mina. Sikubonile nje se. Nimbone ngenzani? Nimbone ngenzani? Umphathi. Umphathi miphi sesimane se? Thisha omkhulu. Hey. Akekho se. Ngcono. Madoda. Ike nilinge nithi ngibone ngidlala igame la. Hayi, kanti khuleka se ngeke sisho. Okay. Niyaphila? Hayi, ku right se siyaphila. Nifisa ngisize ngane? Oh, se besazocela sekuzoxolisa sengento esayenza. Into enayenza.
Ilese yokucula ukhuluma nefoni. Oh, hayi. Singadlula lapho mina yazi. Hawu, ngempela Ngempela kanti hayi, lutho sayikho inkinga, siyabonga siyabonga. Sithinda. Bafana ngicisha igame ngizoqoshwa. Ngizoba nenkinga. Kube ngakho ama-reports ami. Khwela mkela. Hayi ngiyosike kodwa urongi-ke mfethu. Awufethu ngenzeni mina manje? Mfethu, singafika sivumelane kahle la mfethu uSambo ukuthi sofike sikhulume siba uthula phansi ngifike ngikhuluma ngedwa mina. Awufethu ngikhulumile nje nami. Ukhuluma ngathini mfethu? Awufethu ngithe siyaphila. Sazi ukuthi ukhulumile mfethu ngegama elilodwa Nyosi, ngegama elilodwa. Awufethu besivumelene nje ukuthi ngizokhuluma kancane. Nyosi mfethu, ya, besivumelene ngizokhuluma kancane mfethu. Kodwa hayi phela ngegama elilodwa mfethu. Awufethu bengibele ngenze njani ngoba phela wena ukhulumile. Mfethu ubungaphendula noma yini mfethu adibuza usey laphana. Shuthi incese mfethu sokubuye kulungele elinye ilanga. Hayi mfana ukubamba mfana. Awusikho mfethu. Futhi ngiqhubeke ngisastraphe afethu lapho. Sonibona unyawo zawo. Siyanithanda. Esikoleni ngaphandle. Buca baba ameleni nabami lapha. Ngicabanga lutho ndoda. Awusikho mfethu. Usadiniwe na mfethu ngiyakubona mina. Cha ukuthi nawe ngicasule kabi ndoda ungenza isilima sakhe izolo. Mfethu ngiyaxolisa mfethu nami bengingazi ngempela ukuthi ngithini izolo. Hawu Nyosi mfethu, namanje ngisasho mfethu ubungaphendula noma imuphi umbuzo adibuza usey laphana. Ngiyaxolisa mfethu next time ngizokhuluma mina kuphela uthule wena. Hayi ngeke mfana. Hayi, hawu. Serious mfethu uzokhuluma mina kuphela. Cha uthi ngiyazi uyayisholo njami. Mase kufika lapha inkukhu izothula kuba sinqunye umlomo bese kukhuluma mina kuphela. Ngikuthembisa mfethu ngeke kwenzeke lokho. Hayi okay, kodwa ngikuthembi bra wami. Awufethu ngithembe noma nganye mnganami. Hayi okay, adluleke lapho. Sonke nabevalile banamanga, sonke nabevalile banamanga. Sona se. Awu, injani insizwa? Hayi kuyaphileka se. Nyosi, khuluma phela. Hawu, ngithini mfethu? Hawu Nyosi, buza uthi bameleni laba lana. Ayingeke ngiyasaba mfethu. Hawu mfethu Nyosi, ngithembisile nje mfethu. Mfethu ngikuthembisile kodwa bengingasho ukuthi namhlanje. Okay, mengakhona namhlanje nini mfethu? Nini? Noma nini mfethu kodwa hayi namhlanje. Hayi ngeke wena mfethu wena awuyena umuntu okuthenjwa wena. Hawu, eni abafana nimeleni la, anikeni ngani la ngaphansi? Skova, sesabafana kuwena thina. Cha sengikhuluma nawe mina. Uvuka ngami ekseni kusa nje. Siyangena la ngaphakathi. Se Ayikho into ozoyichaza. Siyangena ngaphakathi. yo. Naphila madoda. Hayi ngcono maniphila madoda. Namhlanje ngiyasesha. Wonke umuntu ongena la ngiyamsesha. Cha niyaphila phela mina hayi. Sengishilo umuntu ongena la uyasesha. Ongena nje la. Ngathi kuyadlalwa la nina. Indoda nama ngikwazi iqalene lokho lokwenza esikoleni. Hayibo, webhuti wena wasuphambili ufika nje baba ungazusiphaphela ndoda. Ujwayela kabi lofana lo. Woza bhuti wenza umsebenzi wakho. Nkonzo wami. Vula kanje. Bathi ibhamu la vula imlenze xamalaza lathi xamalaza ijongosi. Hayibo. Ubhuti ngathi uyakhuluma. Akuzange usikhova baba, khuluma kuzwakala. Ngitheni? Hayibo, angikuzwanga nami ubuthini vele wena. Phopha phela nimungangiswanga. Hayibo, wendoda, ubuthi indoda eyongasisijola lapha sesiqintsiza baba. Bangiqinisile, qintsisa wena. Hayibo. Ubhuti usakhuluma. Ewe bhuti khuluma kuzwakala akuzwe usikhova. Awuthule wena mfana, ukufuma ngempama yazi. Hayi ngeke ufika ndoda, ufika nje wena hayibo. Hola bras. Sure, hamba kanjani? Andibudebera njengoshukela bras. Yazi bras kunenkinga incane kanjani la. Ngizama kahle ngothurana. Manje, wani bafolo teletele wakho njengoshukela asusebenzi nasizingqwele. Okwesibili, uzowenza nothurani bafo. Oh. Hey bras futhi ngistisweet yebo.
Ngeke mina bafuna ngikwazi nje ukuboleka imali yami. Arisi ngiyaboleka imali yami usuyahamba usabuya ngoba phela wena lesikoleni uyazenzela. Khululeka bras. Sinohlelisa esikoleni zonke iy'nsuku usungihlezi ungithola. Khululeka wena bras. Bafu ngathi ngingazi ngisho kini mina mfethu masuhamba nalo 200 wami ngizothathaphi. Hawu brazo. Ngazikhalela u2 nje mfethu. Hawu na uyasho mfethu u2 lo baba. Ungako othenga imoto ushodela u2. Yo. Hayi cha bras ngeke. Finish ke bafu ngiyagaba masha. Hawu. Masha. Yo. Hawu, Sikhova mfethu. Waphansi kanje namhlanje kwenze njani mfethu? Mfethu kusele ndaba sephi na mfethu. Ish. Ikonje. Usenkingeni mfethu. Indoda umuntu usenkingeni. Inkinga phela le mfethu. Imali mfethu. Kanti mina bekume ngithini laphana? Ish. Imali konjani utheni vele kuyena? Ngithe mina mfethu cha sebengakhulumi nawe. Cha sebengakhulumi nawe. Imali angithoni ubukhuluma noPopayi kwaphendula usewamtshela ukuthi ungakhulumi naye. Ya mfethu into enjalo enzekile. Ayibomphoxa nkabi yami. Awukaka kanjani manje ngoba phela mina mfethu bengimtshela bengakhulumi naye. Ya mfethu ubumtshela kodwa manje mfethu ibuye kahle nawe lento mfethu. Awuma ngase kuthiwa kufika usikhukhula noma uRodo. Afika akhulume nami bese kuphendula wena mase yakutshela ukuthi hayi bengakhulumi nawe. Izofika kanjani kwaleyo nto? Mfethu. Izofika mfethu ezifu mfethu uyangiphoxa lo muntu. Obviously ke mfethu nakusayifike kanjalo. Hawu mfethu. Kanti mina bekumele ngithini ke lapha na mfethu? Ish mfethu. Mhlawumbe mfethu bekumele umtshele ukuthi hayi bengingasho kuwena. Nomtshela ukuthi hayi bengingaqondisile kuwena. Ish. Shuthi ibhadi lami ke mfethu. Yazi phela mina mfethu kumele kwafika lokhana emqondweni. Ish, incese nkabi yami. Shuthi mfethu kuyaphoqa ukuthi kumele uhambe uye kuyena usemfethu akushaya uphelelwe icala. Ish. Hayi. Okay mfethu. Iwe ntombi ngikuthando. Ya kunjani? Seyayi kuyaphileka se. Ya, ngakusiza ngani? Bengisazoxolisa ngento engiyenzile sekuseni. Oh, ushele ungiphoxa lapha esangweni. Bengaqondile mina ukuphoxa lapha. Bengiqonde ukuthi mina bengingasho kuwena ukuthi mina abafana nemele ndla. Awungitsheleke. Uma ukuthi ubuqonde ngaleyo ndlela, ubungasho ngani pho ngaleyo ndlela? Akekho ungabonanga lapho ukuthi wena ubungiphoxa. Hayi cha bengakuphoxi kube yiphutha Unamanga. Wena ubufuna ukuchama ngami lapha esangweni. And into engidine kakhulu wena Sikhova ukuthi nawe untsinsithekile lapha ngesikhathi besineka laba. Usho nje ngenhliziyo ukuthi engakuphoxa lokho. Hayi cha sekuhle ngephutha Namanje uyahleka. Ngesilima sakho mina Sikhova. Cha Njengoba usmayila nje umoyimoyi namanje kusayiphutha. Inkinga ukuthi nase kuyazizalela Lalela la Sikhova. Ngizocela ushaya shopper sakho uphume lami ungazazi ukwenza le office lami. Futhi wena njengoba usugeneral phoxa othisha lesikoleni yokusiza ukuthi uphase mfana wami. Cela uphume la. Hulumeni ngicela usise. Inkabi yami. Sho hamba kanjani? Itrend mfethu. Mafethu ugcina unganitshelanga ukuthi uhambe kanjani kuseni. Ndote. Hambe kahle mbi. Hawu. Hambe kahle mbi. Into enjani manje le? Hawu mfethu. Ngisho ukuthi mina ngihambe kahle mfethu. Kodwa kwelinye side ngihambe kahle. Hawu. Kanti kwenzakaleni mfethu awuchaza? Ndoda. Hambile phela ngalapha kuseni mfethu. Ngitshe ukuthi usezongishaya mfethu. Ngiyafika lapha useyangishabulela ndoda. Hawu. Kanti ukujabulele wathini mfethu? Uthe nje wangiphoxa othisha nje ngize ngiphathe mina mfethu. Ha. Mucanga ubeqonda ukuthi imisho njalo. Mfethu. Ngicanga ukuthi ubeqonda ukuthi mina ngeke ngiphathe nje wangimphoxele yena. Mhlawumbe beqonda usho njalo. Ivele uhamba uxolisa mfethu. Hayi ngeke ngiyoxolisa ukuthini mina manje futhi. Ukuthi ukushwabulelile. Hayi ngeke ndoda fana. Sengamana ngifelise mina mfethu mefuna ungifelise. Ngeke ngilokho ngiyoncitheza baba. Kanti kuyasiza mfethu uncetheza ngesinye isikhathi. Hayi akusizi. Kunalokho kwenza abantu bakujwayele kabi ndoda.
Wena walokho ungixisha ukuthi ngami kweqolisa nje indaba siyasontana baba. Xa uzongihlangela wena uba usontana. Sikhona mfethu uboyibheka into ekhuluma nami mfethu. Ayingeke Nyosi, ayingeke. Wena ngathi usuyasonta wena. Kancane kancane Skhova hamba uxolisa. Wena ngathi ucisa uxolisela ngisho nokuthi umuntu unyathelile. Uthi sorry bhuti, ngathi unyawo lami lingene ngaphansi kolwakho. Hayibo ngeke ngize ngiyenze leyo nto mina. Sikhona mfethu ngikhuluma into ezibalekile ukuthi wena hamba uxolisa kusiya ngoba uxolisa ufeyila ngempela. Ha. Ngixolisile nje mfethu kanti mina mengixolisa singaki. Uxolisa okwesibili mfethu. Mase uxolisele ukuthi uthenge uzuphasa. We, singamana ngifeyilise mina ndoda mfethu. Ngeke phela. Wena hambe esontweni ngiyakubona ngathi usulunge kakhulu. Uzongijwayela kabi. Sikhona mfethu angiyifuni lento eshoyo mfethu. Hawu, nami ngiyifuni phela baba lento eshoyo. Hawu. Ngisiza wena la mina mfethu. Nami ngisiza wena. Wena ngiyakubona ngathi unenhliziyo enhle futhi uyakuthanda uke esontweni. Hambe esontweni baba. Uzongijwayela kabi wena. Sikhona mfethu mina ngiyazazi into ezilungele mina ekumele ngizenze. Awukwena ukusonta hayi mina. Hayi, mina ngisasondile. Hawu. Wenze njani wena Sikhova mfethu? Hayibo. Wena wenze njani? Hawu mfethu ngikubuza ekuqala nje. Hawu, Nyosi. Ukuthi ngibuze ekuqala mfethu kusho ukuthini? Kusho ukuthi kumele ngiphendule ekuqala mase uyangibuza ke. Okay, mina mfethu ngiphasile inkabi yami. Ha. Usebenzile ndoda. Yazi mfethu kumina kubhedile. Hawu. Bedile. Ifethu kubhedile mfethu. Uthi ngibona mfethu? Wathi ngiboye lakho mfethu. Hawu mina kancane bra, ngisabuke lakho nje lana. Hawu mfethu, uzothi ubuke lami nami ngibe ngibuke lakho mfethu. Hayi, Nyosi mfethu. Hayi. Hawahleka manje mfethu. Hawu mfethu, kungcono ngoba phela angifeyilanga ngedwa mfethu. Wena futhi uthe nje wena uphasile. Hawu mfethu. Bengizophasa kephi khona mfethu? Sisonke inkabi yami buka lana. Ayingeke ngcono kwamina la. Buko nje wena abaningi kanjalo ayingeke. Hayi, Nyosi. Ayikho into engcono laba. Basifeyile sobo-2 nje. Ya mfethu ngiyavuma sifelile kodwa ngeke kwakho ngwese mfethu. Hayi bonyosi. Wena musukuphapha wena ungazozenza la ngcono kunami. Sifeyile sobo-2 nje. Sifelile mfethu kodwa mina ngifele kangcono kunawe. Imaki Nyosi ngibuza. Mengingathiwa abantu abafeyilile bayabulawa. Akithi besizobulawa nawe. Awufethu obvious bese ubulawa soba-2 mfethu. Okay, finish-ke phela. Shuthi iyafana lento leyo. Wena musukuzenza ngcono nami. Sifeyilile baba. Kodwa ngeke mfethu kwakho ngwese buke nje. Ngabavele babeka irula. Kodwa ekugcineni sifeyilile. Hayi ngeke hayi kuwese wakho mfethu. Usamasokisi ngethemba. Ya, mfethu kona uqinisile mfethu. Umuntu umelanye samasokisi kulethemba. Mfethu kanjani umuntu umela iphasi lethemba. Ya mfethu ngokuyimisela nje ukubambisana soyiphasa lethemba. Hayi mina ngeke bra mfethu. Angisathembi nje mina Nyosi mfethu. Sekuganga mfethu sizoyimisela mfethu sije sifeyile thina. Hayi sho ukuthi mfethu suke singenzanga ngendlela kufanele senze ngayo. Kusomele sishintshe ukwenza. Shintshe kuphi ukwenza Nyosi mfethu? Because yabo mekhulunywa ngathi soba-2 mfethu sekukhulunywa ngeidomu. Yabo mina nawe Nyosi siyidomu mfethu ngeke ngifihle. Hayi angisonaka isidomu mina baba. Wena wedwa isidomu la. Hayi Nyosi. Mfethu, imaki, mungasona isidomu phofu into yini? Ngapha wena kumele ngabe ko grade 11, grade 12. Kumele abe uyasebenza manje uthi ubhizi sikhamisile la nawe. Hayi ukuthi benginganaki nje mina angisona isidomu. Hawu Nyosi. Wena ubunganake ngani mfethu? Ubunganake ngani mfethu? Hawu mfethu ukuthi bengitsho ukuthi nothisha bazongidudula. Hayi ngeke Nyosi mfethu. Wena nje vuma mfethu usisiyidomu. Ngiyazi bra, vele iqiniso libhlungu mfethu. Siyidomu nje thina mfethu sibadala baba. Sibadala pho kusho ukuthini lokho? Hawu mfethu Nyosi. Kusho ukuthi manje zama uplan B because uplan A siyabona ukuthi uyahluleka lo sikole baba. Hayibo. Kusho ukuthini musho njalo? Khona usisiyeke isikole? Ya Nyosi mfethu. Aboko noma uthi uthatha ukubheka mfethu. Mhlawumbe thina sesino-12 years mfethu safika la esikoleni mfethu. Safika la esikoleni sasabhalwa ngoJoki emabhodini. Sakorojwa phansi keindwangu mfethu. Buka manje sekubhalwa ngokukhipheni, korojwa ngamamophu manje mfethu. Yini ke nisilindele silindo sofa? Wayikhuluma la Sikhova lento yakho. Ya Nyosi mfethu, lento engishoyo yabo mina mengafeyila ngasiyeka isikole baba. Hayibo. Museke uzokwenzani? Hayibo. Ngihamba ngiyofesa ndoda ngifuna umsebenzi ngiyasebenza straight. Hayibo uzosebenza kanjani ungenayo ID? Yabona Nyosi mfethu, mina sewenza ndoda ama-ID baba. Siyeke lento kusaba abantu ukuthi bazothi siyazi nama-ID safunde primary ndoda ngeke phela. Nanjalo siyawenza kulonyaka ama-ID baba. Ya kona uqinisile mfethu. Phela nami iyona into bengethi ukuthi ngayenzi le ID. Bengisaba kona lokho mfethu. Phela kahle kahle ama-ID kufanele ngabe sawenza ngalo yanyaka sisano 16 years. Mfethu. Hayi kodwa na kanjani kulonyaka siyawenza ama-ID.